Emakhosini amakhulu-ke iy'ngane zakwethu Thokozane, umkhulu wasemakhosini lo indaba enhle exoxwa ngofakazi. Ngithi anginibingelele nje esikhathini samanje. Ke ngithi ukuthinta noma ukuhlokoloza imbijana nje yesihlokonyana engifisa ukuthi abantu besazi. Umkhulu wasemakhosini-ke lo indaba enhle exoxwa ngofakazi. Unoyigemegeme Nkosi yami umfungele. Inkunzi bayikakile. Jaji Siminya, umoya lovunguza ukuthanda kwawo. Yimi loyo madoda amakhulu. Ya, mina loyo impela. Jaji Siminya, uMalibeni, umkhonto obomvu igazi labafo nabafokazana. Indoda iyafuka lena. La ingane zakwethu ngithi ake ngithanda ukukhuluma nje kambijana. Please do make sure wena ukuthi qala ukubuka le video, you only subscribe once ingane zakwethu, press the notification bell ukuze every time ngabe kungena ama-video ungaphuthelwa yilolu lwazi umkhulu wasemakhosini asuke eza nalo kinini. Lana-ke ingane zakwethu umkhulu wasemakhosini uthini na? Ngithi ake ngikhulume nalabantu othola ukuthi banikeziwe Nkosi yami ubukhosi obuthize ngokwelikamoya. Kuyenzeka uthole ukuthi wena umzali usukhulile kodwa manje nawe usemncane, ngifuna uyilalelisise kahle le ndaba ubithinta abantu ababili, ithinta abazali, ithinta umzali, ithinte futhi nengane. La bantu bobabili banikezwe ubukhosi. Kepha ngenxa yento eyi-1-ke lo bukhosi engizobukhuluma ngabo obuthe ukuhluka mbijana. Ngizokhuluma lana ngabantu othola ukuthi banikeziwe amandla ukuthi balungise izinto emakhaya emakubo. Banikezwe baze banikezwe ngisho umcebo kuze kuthiwe hayi no man, la bantu khona into abenza ngayo, noma kuthiwa bathwele emizini basole, kanti cha benzi ngalutho nje. Kuseyinto ethanda ukuthola ukuthi ithintwa yidlozi lakhe uqobo. Labantu bakanjani-ke? Kuyenzeka umzali aphila emhlabeni, abe namaphutha awenzayo angabe sawalungisa amanye. Enzaleni yakhe idlozi-ke liyalithola bese litholele buka ukuthi seku-late manje, liveze omunye umntwana ngoba liyabona izithunywa nomdala wensuku ukuthi la bantu laba kuzoba khona isikhathi la uthola ukuthi lento izodinga ukuthi athole ukusizakala ngendlela thizeni, kodwa manje bashawo ukuthi abakwazi ukwamukelana labantu. Isikhathi esiningi nje kuvamise ukuba umzali uyabe nenkinga yokwamukela umuntu onjalo. Uyabona sengazuthi uyena uqobo noma uzama ukuba umzali, kepha kube kuyingane yakhe eyizala. Ngikhuluma ngabe kuthiwa owesilisa noma owesifazane, kuyenzeka ikakhulukazi lento iyayenzeka kakhulu kula bantu abasuke beyizanosi, noma ungesisona-ke kuyenzeka isikhathi esiningi, kodwa mostly kusuke kwabantu abasuke bephiwe beneziphiwo esithize esinamandla futhi nesikhulu kakhulu. Lento-ke kuyaye kwenze ukuthola ukuthi Nkosi yami abanye bawo baze bagcine izingane kule age nje yethu, uthola ukuthi umuntu useba nohlevana ukuthi okungcono vane aphume ekhaya alidube. Omunye uthola ukuthi akalidube aphume nje ngendlela okuyiyona kodwa ajahe ukuthi asheshe aphume ekhaya, hhayi ngoba nakho ejahe ukuyiphatha, ngoba nakho ukuthi kanjani, kodwa kukhona lezi zinto kumele ukuthi ayilungise ezingamukeleki emakhaya. Njenganemindeni nje ethi izothola ukuthi emakubo abazwani nezimo zedlozi, kodwa manje kukhona lo muntu ovukayo lento evane imembathe angakwazi nawe ukuthi engayi-escape noma angayibalekela kanjani njengoba babeyibalekele abazali, ngoba lento iphila kuyena, isuka phakathi ekujulini kwenhliziyo, igijima ngemithambo yegazi. Ukuthi no man, akufanele ngabe uyayilungisa lento. Ngabe izinkinga ezikhona zasekhaya, isimo seyikhwama zamakhehla, isimo sobuthandazi esithize. Kuningi nje okuyaye kubanga uthola ukuthi manje uthi umuntu uyakhuluma ekhaya uthi ubeka umbono umuhle u-right, kodwa manje uvana u-oppose nje, uchithwe nje, ube nalesidina ongasazi ukuthi wena kwakwenze njani umzali azathande ezinye izingane ukwedlula wena.
noma azabe isimo esithize. Lento kusuke kuyinto ejulile kakhulu eyayithinte umsamo wedlozi wasekhaya, ithinte yena uqobo umzali, kodwa manje lento kuyimpi enzima eyayidinga ukuthi ilungisiswe ngendlela okuyiyona, ilungisiswe nje kahle, kodwa iyayidinga ukuthi umuntu osuke ezoyilalelisisa behle ebhekisisa ukuthi lesi simo lesi singathathwa sibe kuyiphi. One-ke into eyayijwayele ukuthi abantu engizogcina imindeni behlukene kanjalo ukuthi abazali abawasakwazi ukuzamukela iy'ngane, ukuthi la sezihambe ibanga ngempumelelo, bese kuma umuntu esecabanga nakhona ngoba nakhu eseshayeka umuntu owumzali isikhathi esiningi, sekukhona izimo ezimshayayo, sebona ukuthi nalaba bebathembile, hhayi ngoba nakhu babe njani njani, kahle kahle kufana nokuthi wayebona lawo bantu. Kuningi abaningi bazongizwa ngoba ngingayicacisi, ngayibeki kahle yonke indaba injengoba injalo, but ngiyayibuka lento iyabahlupha abantu abaningi emakhaya, iyabahlupha kakhulu kakhulu. Abanye bayacindezela umuntu baze bacindezeleke ngisho ey'phiweni zabo abazala nazo, ngabe umuntu uphiwe okuthize nokuthize ekhaya, ikakhulukazi laba abanye basuke bengabangoma. Hhayi, hlangana nathi esidlule kakhulu kuzo zona iy'nkinga ezifana nalezo, sikucebise ukuthi izinto ey'ningi uzokwenze njani uma kufanele ngabe uyasizakala kumkhulu wasemakhosini. Kuyindaba le ejulile, nangelinye ilanga umkhulu uma ngabe nisafuna ukuthi akayigxilele nje kakhulu, ngoba ziningi izinto labantu abaye bebhekane nazo. Uthola ukuthi uhambile ngisho uyohlola lokhu manje kuthiwa wena hambe ufanele ngabe ulungisa into ethize nento ethize, uhambele into ethize kodwa kuvane kuphume kwakho kuqala, noma kuphume yonke into iphume ngawe. Kuba sathe ukuthi kuyalanda kulande kuphoqa ukuthi manje uyabona ukuthi la mandla kusho ukuthi ambathiswe wena, ngoba lento kusuke kudala ukuthi la mandla asuke embathiswe wena ukuthi mawube yisibane sekhaya, ube ukhiye ovula izimo ey'thize ekhaya. So-ke kuhle ukuthi uyibambe ishisa, ubekezele nje, ngoba phela kuvelwa kanye kanye kungemadlebe mbongolo, akuphumelelwa kanye ngamanye amazwi kanye kanye, futhi azikho izinto ezenzeka once umkanye, noma izinto ey'vane y'sheshe y'phuthume uma zizolunga. Zonke izinto zihamba kancane, steady but surely. Yonke into iyayibe kanjalo ey'ngane zakwethu. Thokozani-ke iy'ngane zakwethu, umkhulu wasemakhosini ngiyathemba niyangiva. Uma ningangiva kahle, ngicela ukuthi nje sihlangane laphaya ku-comment section, nishaye imibuzo yenu, nishaye okuthize nokuthize, ngizobe senginiphendula. Thokoza ndawuwe, amen.